Ayi, nangi vele mina guys, ngiyavuka sekuseni lapha, ngiyadlala, ngivuka i-next. I'm somewhere in the bundles. This time around it's decided ukuthi yazi nathi sibambe ngekhempunyana, siconnecte ne-nature. Nature is beautiful guys, it's so refreshing. Mawulana uvele ukhohlwe zonke izinkinga zomhlaba. Azange ngifune ngomosha isikhathi, ngathi yazi nathi ngikhetha itende fast fast, ngikhetha leli elihlukile kunalawa amanye. Phela ngifuna ukuthi lokhu ngenkathi masesidakiwe lana sibange itende. Yazi la matende lawa amancanyana ungawonyaza mawula ngaphandle ubone ngathi mancane, mara masesongena phakathi uyabona ukuthi hayi mani, ispace enough lana, uBlack Cat notsekeleke bangangena baphelele. Mangiphuma lapha etendeni, mangithi tla, ngihlangana nomalumama ubhizi ngama-light lapha. Ngithi manje ama-light zikhiphana ade awungawari, lawa ama-light esola, ngifuna ukuthi akhanye lana kupanyapanye ngathi uChristmas. Hawu, net ukushifta 2 minutes lapho umlilo awusawuvuthi, sekugcwele intuthu phu. Ayi, yabona ukuthatha abantu belokishini uye nabo emaplasini benzana bakwazi ukukhozela umlilo, bayabona ukuthi lo mlilo awusavuthi kuhle, ubanga intuthu, mara akekho noyi-one ophathwa mahlo nothi ngiwulungise. Hayi, sengibonile lapha ngezi-26 and 27 July angizi nabo ecampini. If umuntu othanda ama-camp, you don't wanna miss the Marokolo Valley camping experience. Mangithi tla, nali ibhodo lapha. Yes, sasithi sifikile lana, ngilibonanga elinye ibhodo loko, ngibona ibhodo eliyi-one, kusho kona ukuthi lana kuyoshaya i-wash and wear. Mangithi tla, kwesi-two nawo ama-transport size ngawayahamba. Ngithi ayikhona madoda, anikwazi ukuhambisa wonke amamoto, nisishiya njani singanakari la? But hayi, ningawari, siyabuya manje manje. Imagine omunye sekavuka amafufunyane wakhe lapha. Yes, siyofikelwa yini esibhedlela, amakari wonke ahambile. Ha, mara njengoba bahambile sona, umuntu angavuka amafufunyane simfakala nedamini, siyambhabhadisa. Ayikho into ehlula amanzi, bangahlula amanzi la. Kusho kona ukuthi kuyomele sihambe siyogubha isingenama, sigqobise ngaso. Niyasazi isingenama? Mara mangabe uyasazi isingenama, ucommente nge-fire emoji. Kahle kahle isingenama sifuneka elokishini for labantu abagangayo. Umuntu makagangile agcobiswe ngesingenamba, aceda lapha afakwe ebhavini. Hayi, uzayithetha inyana. Guys, ningamangali manibona la matende angafani. Le camp rate was bring your own tent camp. Ningamangali manibona la ma-size namakhala wamatende angafani. Le camp rate was bring your own tent camp, so kuyayenzeka ukuthi omunye umuntu une-six sleeper tent, omunye une-two sleeper, omunye une-pink, omunye une-orange, kufana noshingwenye unaleli lomngcwabo elikhulu. Beyangayazi ngisho lento leyo yokukhempa ukuthi kufuneka amatende kanjani. Hawu, sithi siyamlanda umuntu lapha ekabo, nangu umuntu akhipha le tende elikhulu ebalisebenzisa uma kunomngcwabo. Eyi, yabona lapha sengimbizele esayidini, ngiyamchazela, ngithi hayi ntwana, uma bathi itende basho le tende leli lomngcwabo, basho le tende leli elincane elinamazipho khona ongena kilo. Sekathi wo, wangicela mara ukuthi ngingantsheli le ndaba, so nani ningathi mase senijabulile-ke nimqoqele. Mangithi xa naye ngithola ugayi lapha, yena sekathi ulambile, wosa inyama yikulu. Niyabona ukuthi ekhempini kumnandi njani guys, you get to eat inyama e-different. And lana emaplazini into emnandi ngayo ukuthi uma udla inyama yekulu, udla inyama yekulu, akekho umuntu ozokushayashaya njengasemagaraji waselokishini, bathi hey, sithengisa i-Springbok lapha, kanti babhizi basifitha izimbambo zengulube. Ayi, lana vele ilanga bese selishona. Mangithi hla, nangi usithole lapha nezinyokanyoka zibhizi nge-warm light, bathi bafuna usakhe esinye isigodi sizosothela ubusuku bonke. Manje usithole ngiyamthemba-ke ngokuba uhandyman, uvele wasingenela fast fast lesigodo lapha. Mina ngathi ngiyasibheka lesigodo lesi, ngathi yazini madoda, lesigodo lesi sikhulu kakhulu, le warm light le ingazife nokufa, kungcono sisigugeni ngezandla. Abadawa ngezandla khona ngeke sikhona. Ngathi yazini, asiplaga plageni madoda, lesigodo lesi sizosiguga sisinde. And ngibajuda njalo, so ngiyazi ukuthi mos mina ngizabe ngingagugi lapha, ngiyobatsho ukuthi abafethu, niyazi ukuthi kumele ngenze ivlog, abantu bami balapha ku-TikTok and Facebook kumele babukele. One, two, three. Asiliroleni. Hawu nje silala kuphela. Legodo leli ke nale. Kude. Hayi, ungayisusi le. Izosilimaza le. Izosilimaza. Hazard ikoloyi. One, two, three. Awuzweke. Omunye hazard, omunye hazard ikoloyi. Ayi ya ne, mara isigodo sigcine sesingenile lapha emlilweni. Ngathi yazini, athi mina ngiziphekela amahinyahinya fast fast. Niyangazi-ke mos mina guys, ukudla ngiyakuthanda, ungangincisha yonke into mara hayi ukudla. Ungangincisha utshwala, uncisha imomozi, yonke into ekhona emhlabeni, mara please ungangincishi ukudla shem. And lana njengoba sidishile sona, ngibonile ukuthi hayi, yabona manje sebayaphuza, uma ngahlala ngayingeni indaba yokudla, abonke angike bayingene. Ngathi yazini, athi ngiziyenzele ukudla fast fast. Angazi nokuthi lento lena engiyenza lana ibizwa ngokuthi yini, but ngihlezi ngiyenza, imnandi blind. Like ngicala ngokuslayisa ama-carrots, bese ngiwafaka ebhodweni, ngithele iviniga, ngithele namanzi, ngithele neshukela, bese ngiyabilisa until abe soft ama-carrots wami. Athi mase seka-soft ama-carrots wami, ngithatha ama-green pepper lapha nama-anise nezipice, ngifry fry, sengididiyelile phela lapho, ngiletha i-taster. Ngisho uthi mase sekunuka kamnandi endlini, ngathi kuphekwe enye into eserious, ngivula ithini lama-beans. Uthi usathi usabheka ukuthi ngivula ama-beans lapha, ngithathela ama-carrots wami, ngiwathi mbo lapho kulama-spice ebengibhizi ngiwafrya nama-green pepper. Uthi mase sekufrayeke njalo, ngibona ungathi sekusoft inyana, kuvuthiwe, ngithathela ama-beans, ngiwathi mbo. Mangiceda ukuthi mbo ama-beans, ngithi mbo itamati sauce. Masesekuso ngiyahlanganisa-ke, ngiyasusa lapha emlilweni, ngiyarurarura. Hhayi, after lapho guys, one spoon, uzwa ngathi udle enye into mfana abayipheke kwelinye ilizwe langaphesheya, kanti ayiphekwe yimi umalume kaMshana. Manje nginokuthi mangihlezi lapha ngizibuze ngithi kahle kahle le salad lena engiyenzako yini igama layo? Maybe nalo igama net ukuthi mina ngilazi. Ake ningitshele lapha kuma-comment guys ukuthi yini igama lale nto le. Thize ngisarura isalad yami lapha, ngizwa sekuyaqulwa, kuyagida lapha eceleni. Uma ngithi kla, hhayi, untate ubethe inyawo mfana, ukhumbule Lesotho. Asho ntate wa Mosotho, Mosotho wa Qwaqwa. Ha ke Mosotho wa Qwaqwa, ke Mosotho, Sotho, Sotho. Mosotho wa Lesotho. Lesotho e seng Qwaqwa. Oh, sorry. Ho na le Qwaqwa, ho na le Lesotho. Oh, sorry. Teka sebunu fase, teka sebunu fase. Teka sebunu fase. Ama teka sebunu fase ntate. Teka sebunu fase man. Ntate. Ntate. Izasokudla. Ha ke je, ke nwa. Makhelwane o re tla o je phela. Ha ke je. Bona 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 toshi mo. Manje guys, khohlwani isavana idlala nange untate lapha sekalela ushingwenya naye uphuma umkhankaso lapho uthi yabona manje sekupheka mina ke. Angazi nokuthi yini leni yopheka ushingwenya, mara ngimbona ubhizi ufaka ama-garlic butter lapha. Some garlic, some garlic. Panorama. This is some garlic butter. Ayizobuya namuhla siphekela namaphoyisa, into sesetshenzwa isisu yona, mara kungcono ngoba ama-toilet akhona la neduze vele. It's not like ukuthi siyongena ehlathini. Phela kunzima ukubhadala umasipalati ehlathini yonke, uzathi usahlezi lapho usabhadala uzekhala mawuthi ubheke emuva wabe cobra. Mina guys, ngigcina ushingwenya athi uyapheka jikijiki, nangumuntu sekahlezi esitulweni lapho ucula ingoma zomzabalaza. Ayi, yazini yabona tshwala Heineken beer with a star. Nangifika lapha erumini lapha, ke ntate unobani lapha? Athi nginosi. Bathi bayavuma. Yabona nangathi senidishile, abantu bangaphuza, bangaqala bangaqula, wazi ukuthi sebadakwe kakhulu, sebazolala. Bhekani guys lana, bese sengisele ngiyi-one ngidishile lapha emlilweni, wonke umuntu uzingenele etendeni lakhe walala. Yazini ngezi-26 July ngichange ischeme, ngeke ngize nabantu abalala kungakashayanga no-3. Lena guys i-camp kahle kahle akulala, you must count the stars until the following day ngo-7 ekuseni. La matende lawo kahle kahle nje ukubeka umthwalo nafor abantu abeze ngama-2 by 2 ukuthi banande bayothi fafa. Ngezi-26 and 27 July ngicabanga ukutshentsha i-formation nescheme. Ayi, ngeke ngikhona ukuya ecampini nabantu abalala early kangaka. From today ngiyacala vele ngiseva R39.47 until ngezi-26 July izabe seyihlangene 1.5. Nami ngigcine sengingana-choice, sengibhorekile lapha, ngathi yazi nathi ngizingenele etendeni lami eli-grey, ngiziphe ngilale. Lucky enough vele ngizile ne-sleeping bag, ngavele ngathi phakathi kwe-sleeping bag sami ngadonsa ubuthongo ese sengibathe bathe ngithi ngifuna ungena ku-TikTok, inetwork idololo next.